Kaya kanya pala masamka. Kaya na stress. Mfuna uqala ngakubonga ukuthi izinto azotho zikwazi ukuvumela ukuthi ngathatha uMadoda. Ubonga lokho. Waqala ngoma sebekhulu inkathi ngiyakamalinga wangigqobisa. Nahamba ngathatha lo malinga wafika. Namhlanje ngigqokiswa wamalinga ahamba ngalanda ngoMadoda nje wayekhona. So sifuna ukuba lento emide ukuthi ayi ubani akamfuni ubani akayanga izulu abasazi. Unkosazi ulandela umuntu ngayisicawi noma kayimkhehleli ingakho ngahamba noMaCebekhulu ngoba engeke ahamba kwamalini. Lezi dwedwe zemida vele ezithandayo ngoba azazi lutho yebo zazi ukugxeka ezinye nangisho amakhethini ukugxeka umuntu uthi uyabuka la hlala khona uzuma mkhiza xa sonke noma usomabhizinisi abathi ugxoka umuntu oshula ngishipithe nesinkwa kodwa abe nedatha lokudelela serious. So ufuna ukudelela nje ukuthi asinandawo asinangi usho noma yini futhi angifuni ungisendele i-negative things ngoba ngivuke ekuseni mina ngifuna nohasla ngibonke yini ezomenza ngiphile. Akunasikhathi sihambe ngidela abantu kwi-social media anginaso. Noma ngivuke ekuseni ngazi ukuthi amakhosikazi ami yini azoyihla yini azoba ngoba ubone nje kahle bacela ukuthi mangivuke ekuseni ngivukela abantu bona abantu bokuqala ingacabanga ukuthi behlale benjani behappy bebahle noma zingakhona inkinga leso sikhashana but into edlulayo. Mina ngilendoda ethi masingazwana 5 minutes fanele silungisile lonto siqhubeke nempilo sihlale sivambile ngoba azukwazi ukushaya endlini kuphela iviki sixabene kusasa uzozothiwa hayi Spanman angifonela Spanman bebheda and then sengiyahleka. Angifuni umfazi wamahlekisa umngane wamahlekisa umuntu ufuna ahlekela ekhaya ngoba yimina unini lakhe. Bese ngibonga umndeni wakwaDuma indlela abangimukela ngayo. Ngibonga kakhulu baDuma phinde ngibonge uMabhinga ngibonge uMakhumana. Ngicabanga ukuthi sizophathana kahle nolanje. Sengimfundile sengiyamazi. Akusanani. Sengibonile ukuthi kufanele ngiyikhulisele ukumela la. Ngiyikhulisele umela anginankinga. Okwemfundo baDuma bese sikhulumile naye. Angize kumvimbi. Kodwa engakufunda ukuthi uhlale eresa. Ufuna tshonda nje right. Ngeke ngikwazi ukuthi mangifuna umbona ngisakwazi ukungena leli kopi lalapha eresa sizombona lo. So ufuna tshonda la zohlala khona. Ngibe nesiqiniseko sokuthi uphephile noma kuthiwa ngifika ngo-1 ngiyafika. Angisho ke mangizwa lokho. Bayazi noma. Yobona senokho nemiyo. Bongekho ngizohlala phandle uzobuya la usukhona. Ungifitsela ungathi hayi no bengise bathroom angibona la noma ngizwa ngofitsa ngini. Angisho. Angisho. Yabona bangibona sengiqhamuka. Futhi sengacela ukhiya wami ngifuna ukumnoka. Ufuna mangene endlini mbone sezindlini uzathuka athi ngikhona sengifikile ngoba nginoki ngiyangena thule sengaphakathi. So like ayake awukho umsindo angikhumbula abafazi babona bekhuluma angayishola nje right. Angikhumbula nike ngixepha angishani nami ngihlala ku
Oh bangekho niyalo mase ngibuyile kuyaphela hayi ngisengizoqhamuza amakamera ngibone iniyala so ngithemba ukuthi Maduma lamalinga bacebe khona lizobangisa ngoba besivile siphamsela la ngeMaduma ekhaya asinakho lokuthi wena une-50 rand owakho wedwa une-50 rand uba edadini u-10 rand uzomnika nomalinga kanjani uzomnika nawe kanjani bazomnika bakithi angichuze mamalinga awufakele Maduma lapho 10k awufake u20 awufake 100k usuke ngithatha kuyena yona mpilo esiphilayo ekhaya mangithi bakusebe khona faka imali akafaka imali awufaka Maduma nawe Maduma masesebenza senti akushintshe sibamse ukuze sizohlalisa umndeni weyimbombo hayi labafazi uzotrade robin sebashayene ungazi bashana babangani ngoba phela baqoma indoda yakabasi angithi ninqome nazo ukuthi iqoyile angithi andifuna so mina-ke angwalala ama-out niyazi ama-out into engayenzi ngilala ekhaya mangekho sibanibani sokwazi ukuthi ngibona sibanibani kodwa futhi angifonini ubuza ukuthi ukhona nogombi lapha ayibuzani manje ngwaMaduma uyakhona lokho mangwamalinga uyakhona mangacebe kuthi awuseni yafonelana ngale ngasese ukhona ngempela yini ufuna lo mangikhona mangekho ngithi so ngiyacela ngikhuleke sibambisane ngibonga Maduma iyalo zakho ziyangakha ngicathi nolandla izwi futhi uzizwe kahle ngoba uyashila nokuthi une-degree usazoqhubeka athi umuntu one-degree ke uzwa kangcono akufani nomuntu ofunda WhatsApp eyidama ngithi that's umzimba wami uthini Umthendo uyahlonishwa. Enza okulula ungakwenzi okukhulu. Ngiyajabula ukuthi uzwe. Yenza njani? Yenza okulula. Ilona nami engene kakhulu. Ungenza njani? Wenza okulula. Bema trumpet kanjani? Okulula nje ubehlela ngesantsi. Cha imvuni ubehlela lokhu yenza okulula. Angithilohlela kuphi ngezantsi. Nami futhi ngizolohlela ngezantsi. Angithi yeah. So ngibonga kakhulu bafethu ngiyaxolisa ungamude. Sokuzosika ikhekhe othanda ukudla ikhekhe uzolidla. Mina sengizothola ekhaya ngaphakathi. So ngicela kubasikela abantu ikhekhe bedle kube kahle. Siyabonga somndeni waMagumbi. Cha ngifuna ukusho nje phambi kwabantu bafasi bami ebahle ngiyathanda. Angisobe ngakulethela intombi enendlovu nalengila ngoba ngiyambuza ukuthi kodwa kumbe basaboni bekwenze njani yabona kuna mangilethela kucaci kwekulo nani nikhuphula amasokisi ayisakha isaqidi amen
I sing it right, man. But enough is enough. Yeah, you're right, man. But if I'm fine, I sing if I hear. Ngibonga kakhulu abahamba amathushepe angihamba nabo. So ngicela nibasilela abantu ikhekhe bedle kube kahle. Siyabonga somndeni waGumbi. Cha ngifuna ukusho nje phambi kwabantu bafast time ebahle ngiyamthanda. Angisobe ngalethe intombi endlobo naleli la. Abanye ngibuza ukuthi kodwa Gumbi asaboni bekwenze njani. Yabona? Phela mangilethela kucaci ukuthi no. Nikhuphula amasokisi. Ayisaqedile. I sing it right, man. But enough is enough. Yeah, you're right, man. But if I'm fine, I sing it.